in the banking room. Ngiyabingelela abantwana benkosi enkulu yakithi ePhame. Sizovula inkonzo yesikhumbuzo uqale sifunde umthandazo wesabatha. Ngiyocela umvangeli ukuthi yakho asenkumbulweni inkosi imbusisi uyakhona ngomthandazo. Bandla lenkosi masiqoqe isithandazo. Kuba sizonika inguquko yoba umkhokheli kube ungaxotshiwe. Ibesela elilodwa lanele. Asingathithilani inkosi bangusisi. Ngiyayikhetha inkosi yasePhakame. Manazaretha amahle. Nami ngibonga ithuba ngibona ngiliphiwa ezulwini ukuthi nami ngiguqe phambi konyazi lwezulu. Ngisho ngithi ngiyayikhetha inkosi yasePhakame. Manazaretha amahle ngumntwana omncane kodwa nami ngizokhuluma indaba engayithola ngifika emzini walapha Mganekho. Manazaretha amahle ngathola ukuthi ubaba ekhaya kwathi makhothama umqali wendlela wayesebuzo ethi hawu akhona ke phela amadoda amakhulu lapha esontweni ahlala ebuka ukuthi angenza izinto zenzeke kepha nayo abanalawo mehlo wayibuka indoda enamahlombe amakhulu esontweni ukuthi kungaba ilanga kanjani endaweni kababamkhulu. Wayesebona enye indoda enamahlombe athembekile. Wayesekhanyiselwa ke ubaba wami ukuthi cha lapha simkhona kuyoma ushembe kuzike kufike ezulwini. Akekho umhloma la kuyoma ushembe kuphela. Ithi le ndoda baba yabona ushembe esuke phansi wayezulwini ngalokho kuhlinza kwenhliziyo yayo. Wasekuthiwa ubhekeke ukuthi njengoba ukhulume kanjena nje igama lakho uzolithola ilithiwa kwehla amathikithi ezulwini ehlela phansi kwathiwa kabheke igama lakhe ukuthi uzolithola engisho ukuthi Manazaretha kungenzeka nathi siqaphele kulomlayezo ukuthi nawe uma ungathatha le ndawo unikeze omunye uyephuste ushembe ithi igama lakho lizokulahlekela. Uthi ke wacinga kakhulu akazange alithole igama lakhe. Wasethiwa sayibona oshembele bexhume phansi baye bafika ezulwini kwathiwa le ndawo yomushembe kuphela. Manazaretha amahle kube isithuba eside kuthe mase kuhlala inyanga yezulu. Yasukuma inyanga yezulu abaningi babemuzwa ubaba inyanga yezulu ekhuluma ngalomlando wale ndoda engibaba. Kwathi ngesikhathi ke sitezi wasefika kumntwana wami wayesethi ucela aqophe umlando wakhe. Ngabe ngingawazi umlando wakhe mina omunye ngase nguthatha ke lo mlando Manazaretha amahle sengithatha imbuzi sengihamba ngiyekhethe kuhle ngifika ngimcelela ubaba ukuthi ngicelela intethelelo ngimcelela negama lakhe ukuthi libhalwe encwadini yokuphila njengoba wangalibonanga. Manazaretha amahle inkosi yathi mbusisi futhi ngiyazi ukuthi kwaba nenhlanhla ngoba wafika naye futhi wangibusisa wathi angifune umakhe uzongakhelwa umuzi ngangenawo umuzi enginawo namhlanje naManazaretha awunje ngami. Engisho ukuthi uNkulunkulu wasePhame ngiyamcela emhle lapha ekhona ukuthi umntwana wami owayakha ngayo lo mzothe wadlula eminyakeni edlule ngicela uNkulunkulu wasePhame amfune ngoba ushiye ewuqophile umlando wabazali bakhe nabazali bakayise inkosi usenezweni. Bantwana benkosi enkulu yasePhakameni ngidoba ingilozi kaMqali wendlela ukuba nami ingiphume onyazini lwezulu bantwana bekaShembe. Kuhlangenwe lapha ngomqali wendlela engingambonanga kodwa ngezenzo ngimbonile bantwana benkosi. Kude kakhulu kodwa ngizokhuluma okukodwa okufishane ngoba inkosi ithi yasenele sonke elilodwa namabili. Bantwana bakaShembe ngimbonile umqali wendlela angenzele khona ngidinga ezokumbonga kangaso ukuthi ngingabonga ngani. Yikho lokho ngicela ukuba angithume onyazini lwezulu. Bantwana benkosi enkulu yasePhakameni benginomntwana omdala wami womfana. Ngizoba kuleyo ndawo nje eyodwa ziningi
lo mntwana wayesebenza eThekwini eshayela amabhasi kwaPhatho. Kwathi lusuku lumbe lapho engizobona khona umqali wendlela wavinjezelwa zigebengu. Kuthi kungolwesibani uzosuka aye ekhaya uma eqede emsebenzini. Usethuya lapha yakwaMashu empohlweni yolungisa imoto bese ekhaya abantwana benkosi enkulu yasePhakameni. Uma efika lapha eyilungisa imoto isebethi hayi akuyizwe Mduku ukuthi njani. Useyahamba-ke usetshela inhliziyo ukuthi ake ngiye lapha egalaji ngifike ngifake upetrol. Nanku umgwaqo bantwana benkosi uma ebheke lapha egalaji nanku oqhamuka lapho kuMandaskom lapho usefike ethi ukuthi uyathinziyela ngoba kungena lezi imoto eziqhamuka ngaseMandaskom. Akathinziyelanga abantwana benkosi zase zimphethe zabadala wabo. Wathethuka abantwana bakaShembe wayesephakathi sebeyibamba imoti sebemephuca isitelingi eseyibamba uShembe sidumi sicisha lapho babemephuca isitelingi babengena ngemva bathathu babemfaka phakathi nendawo umnye bangapha umnye bangapha babemkhuthuza bemqeda bemsheshisa babenza konke abathanda ukwenza babemkhumula khona lapho bantwana bakaShembe beqonda ukwenza baqonda ukukwenza kuye. Wathi uma esebancenge waqeda wathi bafowethu okungcono noma nithathe nikuthathayo isidumbu sami sibeke nobani ukuze sitholwe ngabazali bami. Babephosa impama abantwana bakaShembe benza bakwenzayo bagudla njalo uSimoba sebeya lapha besebenzela khona abanye. Wathi uma lapho abantwana benkosi umqali wendlela usho ukuthi esetshenene nenkosi enkulu yakwaMthetho yahlangana nomqali wendlela uyisemkhulu wakhe ngizothi kwagijima uyisemkhulu waye wathi uShembe wathi nanti izwe ngalishiya kuwe selonaka. Uthi wathi ngakulo uma ibabona ukuthi sebekhululekile bayaxoxa manje ngoba akukho asayokwenza ngasekuphuma ngasokwenza lutho sebembophile nangentambo ezandleni ukuba angabi nawo amandla nje ukuthi anyakaze enze njani. Uthi wathi uma eya ngakulo uthi wamfica lona ebhalansile ebuka ukuthi ngasiphunyuka kanje. Uthi wathi uma ethuya ngakulo wese ukuthi hayi lo msenele ukuthi useyikhohliwe. Uthi wasifula isikabha abantwana benkosi ukuthi wasifula kanjani kasi. Waye waphuma naye lo wathi evuka lapho kwasekuqaqekile lezi ibopho ezimbophile abantwana benkosi yasePhakameni. Wavuka lapho wacela ejubaneni wathethi zakhala emva kwakhe. Uthi wamuswa oyedwa ethi ningashayi mina. Uthi weqa abantwana benkosi lapho kabonanga ukuthi weqaphi. Waye wakubalobale sebona ukuthi uma ephumelela lapha ubazombona wayesekukubala nje obala. Waye basebedlula ngaye bemfuna ushona bantwana bakaShembe esefikile umqali wendlela nenkosi yakwaMngwenya. Uma bethi ushonaphi bathi bezwa basebethi hayi lo muntu uyingozi asambe uzokhamba sekhamba namaphoyisa bamshiya obala abantwana benkosi enkulu yasePhakameni. Uma sebehamba uthi wababona bahlehla bafika emotini bathi gwaqa emotini bakhipha iledo kwakuphela bathatha bamthathayo bahamba konke nezincwajana zebhenke bahamba. Uthi wababona njalo namba wayesebuya abantwana benkosi esegaga wayesabeka emzimbeni abantwana bakaShembe ehlinzwa ubhici engaluboni engaluswa uShembe ndiza naye abantwana benkosi enkulu yasePhakameni. Uma ethuthi awukunocingo lapha mloqe kanjani lolu ucingo wayeshuma wayehamba efika emotini yakhe. Uma ifika emotini yakhe uthi uyisa phambili yaya wathi uyisemva yaya nokhiye bawushiye khona lapho abantwana benkosi wayeyihlehlisa wayehamba. Uma efika kulaba yana kabangasabatshena lutho waye bese efike sethatha lo mfana obehamba naye izokhanda imoti wayesemlayisha sebehamba. Uma sengibuswa lokho bantwana benkosi sekufika lo mfana waye naye ekhaya esezokusho ukuthi
uvelelwe into enje uvelelwe into enje uma uvelelwe into elukhuni ke bantwana benkosi uShembe uyamkhohlwa uyuthatha utatazele ubone nokuthi uma ngibuza komunye uzonjena ukuthini uma ngibuza komunye uzonjena ukuthini ngathi uma sengifikile kwengithi ngibuza kuye akangenanga lutho kuningi wathi hamba uthatha into uyobonga kuyisemkhulu uyisemkhulu nomkali wendlela ubengazindizeli ufike uyisemkhulu wangena ngapha nomkali wendlela wangena ngapha bandiza naye ngiyambonga uShembe bantwana benkosi enkulu yasephakameni amen uthe uma sezokwakha umzilo omfana wayothungweni lwenkosazana wacela lo mzilo wathi uthungo lwenkosazana hamba uyowakha ngizokwakhisa ngibonga uShembe ngoba lo mzi wakhelile wakhiwa uShembe bantwana benkosi bembonga umkali wendlela ngiphuma othungweni lwezulu inkosi kusise nesizwe ngiyayiphethe inkosi enkulu yasephakameni Nazaretha lo guqile uMangcobo umkhokheli wakamaphumulo esaziswele ekabeni zaseMaqadini amen ngibonga ithuba Nkosi yezulu nomhlaba ebengazi kodwa ngiyabona ukuthi ukuguqa kwami la akubona okwami mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi ukwabazali bami angisivuqele mina ngokuthanda kwami nangokuqonda kwami ngizobabaza isibusiso okude lapho sisuka khona phakathi kwalowa muzi wamakhosi aseMaqadini lesi sibusiso sisuka kude ngoba kuthi angisho ngithi uShembe wasemandulo kusenguye nanamhla lokho amen yafika maNazaretha indlondlo yomusa uBombela isimela samabhasi sokhuluma ngesizwile futhi asiniseko sako ngoba asikufundanga phansi kodwa sitsheliwe abazali bethu sizwile ngokhokho bethu amen yathi mayifika yahlala phezu kwetshe yasikhipha ugubhu yasidlala yathi makunjalo kule ndawo namhlanje la kwazela kuyithempeli lo ndawo lapho yahlala khona yathi mayisuka lapho idlula yehla maNazaretha ayazi mekusuka lapha ekhaya enkosini amakadi ehle ebheke ezantsi egroundini yathi mayifika lapho ngehashi layo empunga kwakunabafana babelusile lapho beluse inkomo kwathi labafana yasimqoka omunye yathi ambambathi ikhanda yathi awazi wamuhle lo mfanyana ngaze ngamthanda maNazaretha lo mfana ubaba ongizalayo inkosi yamakadi ngithi uShembe wasemandulo kusenguye namhlanje ngikhuluma ngesibusiso esiphathi kwalowo yamuzi inkosi ilanga lokukhanya bekuthi singazelele sizoseduma imoto sibone sekukatazela noma ubani masisiyalunguza la imonakhi isimile phandle phakathi komuzi wamakhosi angikhulumi-ke ngenyanga yezulu inyanga yezulu bekusekhaya ngelinye ilanga inkosi enkulu inyanga yasezulwini ngikhuluma ngokuthi uShembe wasemandulo usenguye namhlanje ungadideki ifika enkantolo esizwe mayifika isiyangazelele muntu mayifika kanjalo induna zibona isimanga zababaza zithi hawu inkosi yenzana inkosi ibhukuza phansi bo na inkosi yethu yesizwe ibona libhukuza phansi ngoba sekufike omdala wethu
yabona inkosi esizwe ubaba ongizalayo isigolozo simehlabovu esebhukuza phansi into ayingahlehli noma kunjani ayiyaphambili khona ngisisisi phaswaluka kuyalika inkosi uthi ngokusazana esile ngosuku lomhlaka 17 April silungisa sitatazile sishanela inkosi ekhona mayifika ibeka lolu suku ithi inkosi awundaba ezitha ubona ukuthi akube April awundaba ezitha ngabe ngibona ukuthi sekuyisazi ufika yini uFebruary uthi awundaba ezitha ngabe ngibona ukuthi ukhulula ukuthi sasa sengemagadini ngikhuluma bangwele ngesibusiso phakathi kwalukamuzwa amakhosi Manazaretha ayingwele ushembo wasemanje lokusengwela namhlanje izolo lokhu kuleli sonto eliphelile bathe besadidizela kanjalo enkantolo yesizwe samakati bekunabantwana benkosi bebezwa nomhlangano nje wabo kanjalo inguyazana yabo bekanye nayo inkosi ekhona bathe bengazi labanika Manazaretha labanika phakathi enkantolo yesizwe samakati lwangena unyazi lezulu lwangena unyazi laphakade Manazaretha hayi ushembo wasemandulo usenguyena namhlaloku hawu Manazaretha sizwe singadideki ngibekuyiloko nje Manazaretha ngikhulumela obaba bangizalile umanje ukazisizwe amakade lapha ekhona kwanga Nkosi usise la unaso Ngiyakhetha inkosi yasePhakameni bakwethu lo baba esinayo ohlezi phambi kwethu ufikile entabeni zaseGospel abelungu abawuvala umlomo sasisuke la senza la saphindela emuva nathi sawuba baze sibona la eGibisila uma sasithi siyababaza bayababaza belungu ngemvula siyabonga kukabadela umkhosi ePhakameni sibele mbeki incwazi kampili Pombela sitimela samapolo upombela endaweni zaseGospel ngoba abelungu bayithanda indawo kodwa wena uyazenza izimanga ngoba le ndawo ushembe indlamkathi kaMayekise yathi mayifika khona yasika laze lashonile ikhange ekuseni ibongelela ngoba ithole lakho ukuhamba khona oshembe ngengisakutsho lokuthi khona ilathi lasezulwini ngoba noma ubani kanye uyafuna ukuligibela keligitelwa bambala abakhethiwe ngoba kanti lo shembe phambi kwethu ukhethiwe kuba bazi umlungu omkhulu othungushazafe onamaplasi uthi awayilethe isimanga sezulu wayilethe imvula ifike yaphindelela sizoyeka kanjani ukuzobonga shembe sasiyeka nje siyenyuka kuphela umsebenzi wethu thina esigugile ngoba sithi sizophakamisa uBombela isitimela samapolo owangiqamba igama wathi nguPholi wasezulwini ngihlangana nawo Pholi basezulwini sithi asiwenze umsebenzi woPholi ngoba wayeyokambalala emsengeni eyocela ukuthi bangangithinti ngezinto ezimbi kodwa ngilande uNkulunkulu wangekho emhlabeni eyolala bakwethu ngeke ngisaphinda ngiphindelela ngizosheshe ngibadedele ngoba bengizobongela belungu bangakithi abajabulayo ngemvula kade kufike unyazi lwezulu eGospel ngithi Gospel ngibusiseni umanita lo waseGospel ngiyabonga Manazaretha ngisuma nokukhetha inkosi yasePhakameni lo okhulumayo ukhokhela umangeni ogaba kwamkhulumazi nomthetho
Bantwana benkosi enkulu esephakameni. Uma ngithi ngikhumbula ihlobo ngikhumbula abazali bami. Umama wami wambona ubaba mkhulu. Mina ngimbona ngomntwana. Kodwa wayexoxa ngaye ngidabuke uma ngingakwazi ukuningi ukukhuluma ngoba ngangisemntwana omncane. Ngelinye ilanga uthi kwathi behleli belele ebusuku phakathi komuzi wakwabo komjado eMelisini eyintwana naye eseyishashangana. Uthi wezwa phakathi namabili kuhaba ikhehla lomjado lihalalisa egcekeni. Uthi kwaku-12 uthi baphuma babanga umnyango bengamantombazana phakathi endlini bedinga ukuthi kwenze njani ikhehla lahalalisa kangaka libonani phakathi nobusuku. Uthi bathi uma bephuma bathola ukuthi kukhona ubaba mkhulu. Uthi-ke base bethi amakhehla hambani nilungise lapho kuzolala khona inciko. Uthi-ke kwathi ekuseni ngoba bona babe bancane bavuka njena inciko isihleli namakhehla phandle xoxa. Uthi babengazi ukuthi xoxani. Uthi laze lashona ilanga belokhu behleli bexoxa. Uthi kwathi ntambama wasebizwa nomunye umntwana owayekanye naye ingane. Kwase kuthiwa ethi amakhehla thathani isikhwama senciko niphekezele igibele isitimela isibuyele Phakameni. Uthi-ke inkosi baba mkhulu yayihamba ivungama ihlabelela imvungu lengiswa thithini. Kwathi mase befikile ePortlandford station. Uthi-ke kwathi nje umzuzwana sasesiqhamuka isitimela esiya eThekwini. Uthi-ke yase igibela inkosi baba mkhulu. Uma isigibele uthi sadabuka kakhulu singabantwana ngoba waye enza uthando kumuntu. Wawudabuka masihlukana nawe. Uthi waveza iduku elimhlophe ngelinye. Walithathazisa njalo leli duku saze sawusithela isitimela ejikeni. Lasithela leli duku nathi silokhu siphakamisa izandla silibuka. Uthi sasala sidabukile kanjalo. Kwathi nje kusenjalo sakhohlwa thina ngoba sasingabantwana sibancane. Khona lapho sasesibona amatshe phansi la endlini sasesiqoqela wona sisenza inkomo zethu sithi inkomo lamatshe sesiwaqoqela lapha emqini sidwebayo sagenda. Uthi-ke mase siyidlalela nje sigelela ngalamatshe sesikhohliwe. Uthi seswa ukuthi duma isitimela siqhamuka eThekwini. Uthi-ke sabe sesiphakamisa amehlo sesisuka kulanye isitimela sesibona isitimela sisa. Uma sesiyimi sibuka lesi sitimela basebehla abantu esitimeleni sesibuka laba bantu. Uthi kwaqhamuka umkhokheli owathiwa u-Aida ngaleso sikhathi waseMelisini. Uthi wathi uma ehlala umkhokheli wathi hawu wena nhlahla lezi ngane zamakhehla komjado ngibekele ubani lapha. Hawu wasani lapha batani. Uthi-ke sagijima saya kuye wasekhipha incwadi. Wasethi thathani le ncwadi batabani ngisizani ningabe sahlala ndawo ningehluli ndawo. Ngigijime niyonikeza ikhehla lokomjado. Ngoba ngiphume ePhakameni le ncwadi nginikwe inkosi ubaba mkhulu yathi ngingalali nayo. Ngithi ngifika nje bengihlula nginike ikhehla lokomjado. Uthi-ke sabukana. Uthi ngase ngiphendula mina ngoba ngangigcina. Sekuthina hawu mkhokheli. Ubaba mkhulu ukuphi wena naye? Ubaba mkhulu njengoba silapha nje kade sizogibeza esitimeleni. Kade lelekithi emaphehleni komjado.
uthi wabuthethisa wathi suka lapha uyabheka mina ngisuka kuBaba mkhulu ePhakameni. Ubaba mkhulu usephakameni uyena ubhalele encwadi wangonga wathi ngingalali naye. Lokho kusile ngohle ngoBaba mkhulu ePhakameni. Uthi-ke umama ngesaba ukumphendula ke ngoba sasingakwazi ukuphendula njalo abantwana abadala. Uthi ngase ngihamba lale ncwadi ngididekile ukuthi ushomuphi ubaba mkhulu. Uthi ngathi ngifika ngayinikeza umkhulu wami ehlala kwaMjabulunga. Uthi ngathi ngayincwadi ngithatha kumkhokheli uthi phuma ubaba mkhulu wathi yakho. Uthi wayimukela umkhulu wahleka. Uthi wahleka. Uthi ngibona ejabula wayithatha waphila phezulu. Uthi ngangena endlini ke mina ngoba ngangazi ukuthi ngangengane. Uthi ngamgcina ke imukele ehlala phezukwayo. Wayikhipha wayibuka kancane wahleka yedwa wahlala phezukwayo. Uthi angazanga ke ukuthi le ncwadi yayithini. Uthi-ke bantwana benkosi enkulu yasePhakameni nenkosi enkulu uNyazi lwesizulu oluphambi kwethu. Lokho nami ebengithi angizokhuluma ngikhumbula umama wami owayekhuluma lezi ndaba ngingane eyiningi ngiyayikhohlwa ngoba ngangumntwana omncane kodwa lokho kwahlala emqondweni nasenhliziyweni yami ngoba kwangimangalisa nami ukuthi kwenzeka kanjani nje. Siyabonga abantwana bakashembe yikho lokho siyoze sihle sikushilo ngokukhuluma osisi. Ngiyabonga amanazareth ayizwe. Phakamani uyikhetha inkosi yasePhakameni. Ngicela ukubingelela isihlalo esikhulu sobukhosi. Makhosi amakhulu ngiyabonga. Ngiyaxolisa umango nini. Bantwana benkosi nami Mphakamani ukujabula ukusimangalisa. Ngijabula isimangaliso uma ngibona izinkumbi zeso. Isolo besinosizi. Uthani besinosizi uNkulunkulu wasesula izinyembezi. Wasesula izinyembezi uManazareth ayingcwele kwaphela ubunzima kithi. Sisonya silesulu bantwana benkosi. Silubonile isolo sekubanile. Silubonile unyazi lwesulu uManazareth ayingcwele. Angisabethulanga bantwana benkosi lokhuluma kho uMadube Majobo gane koDube eMadube. Indaba zikaShembe ngiyayikhuluma kwasa ngoba siyanqampuna. Angizoyikhuluma. Ngikhulumile kakhulu enyangeni yezulu. Nasothuweni ngikhulumile uManazareth ayingcwele. Ngiphakama ngoba uManazareth namhla silonywane. Sinonyazi lwesulu bantwana basenkosi. Sinonyazi lwesulu oluthuma likhuluma uSoleliyasu olasikho. Bantwana basesulwini sinokuthokoza okumangalisayo. Inhliziyo zethu zijabula kakhulu. Asingedluliswa umuntu. Inazo izinto engayikhuluma onyazini lwesulu. Ngikhulumile enyangeni yezulu. Ayikhuluma othungweni. Namhla ngisukuma nokubonga ukujabula engikujabule. Besikhala ekuhleni kwaManazareth. uShembe wasesula ngokukhulu ukushesha. Wasesula inyembezi. Wafika ukujabula nokuthokoza uManazareth ayingcwele. Akuvume besihlale phansi ukuthi masime ngenyawo. Sasikhalela ukubhuka ngoba sasigugile. Sinonkulunkulu. Sinonkulunkulu. Esingayisoli kuye singayithini. Sinonyazi lwesulu. Manazareth anzokhuluma kakhulu ngiphakamela ukubonga mbongela amakhosi akwaDube engihamba nawo uManazareth ayingcwele. Ngiyambonga uNkulunkulu wasePhakameni owangipha abantwana. Nginabantwana engabaphiwa uNkulunkulu ilanga lamalanga uManazareth ayingcwele. Ala ngenzele umsebenzi kaMqhalu wendlela.
singeke sisho ukuthi lenziwe ilanga wenziwe umqali wendlela umsebenzi wakhe. Wanginika abantwana Nazareth ayinwele, wanginika indoda wanginika abantwana. Bantwana bakaNkulunkulu kanginaka uzisola kulokho kufanele ngidumise phambi konyazi lwezulu. Ngidumisa into kaNkulunkulu ayizile Nazareth ayinwele. Kumnandi ukuthi labanye sibaningi siyaqhwebana sidonsana ngemjiva. Sibona into yethu enhle. Siyamkhetha uNkosi yasePhalameni. Sithulingwele. Maningi lawo masi Nkosi wabusisi. Ethatha uNkosi yasePhalameni. Kusahile ujabula. Umqalwendlela uyamazi umoya. Kodwa amazi ngokubona. Ngoba wayekuzula nje. Wayekuzula umqalwendlela. Wayengahambi endaweni ngakuthi. Umazi lezenzo zakhe owathina ukhona amasakazi ohamba amasakazi wenze njani. Kodwa wathi uyafika usunathi hawu uyagula mntanami. Bathi yebo baba ngiyagula. Wasathi uyagula ngathi mina ngiyagula baba. Wathi thandaza usuku lemini uzosinda. Ngempela ngasinda. Ngasinda ngisukuma. Ngazelula abantu belele. Ngazelula ngathusila. Bese sengifika. Baba umqalwendlela. Bese fikile waphela wangithatha. Wangisa ePhalameni. Wathi ngifika ePhalameni. Ngasakade ngisahamba naye inkosi yamakhosi. Ngabona nanga amashesha ungena lokhu intombi lezinto abaziphethe. Ngathi mangibona, ngathi ngiyabheka. Ngathi bheka ngapha. Ngabona base ngibuza baba mase ngibheka ngapha emakhosazini. Ngathi baba. Ngathi kwenziwani lapha? Wasethi hawu mntanami kuqiniswa abantu lapha. Wathi unobese kuqinisa abantu. Hawu. Wedlula ebheka eGesimane. Wathi mefika eGesimane ngangalazi ngeGesimane. Sefuna sabheka phambili naye. Wathi mina ngikhamba ngiyathi ngiyabheka angisamboni. Namhlanje ngikhuluma ngesimangaliso Nazareth esamvele ekwathi uma ngibona Nkosi yamakhosi ngibona inyanga selisiya. Kangintombazane ngalesikhathi. Ngangiseyintombazane. Ukugula bani uma kufika inkosi yamakhosi. Nazareth ngisho ukuthi ngeke ngiqede ngoba bonke abantu bakhamisile babone. Wathi khona lapho uma ngithi kunjalo ngangiyibona inkosi yamakhosi. Inkosi yamakhosi ngikhalela unyazi ngikhalela ngiyibona ngamehlo unyazi. Ngibona ngamehlo unyazi linyazima iphazima lezenzena ngibona iphazima lezenzena ngibona yebo sizothi ngahlala ngingayiboni uphaza ubabethu uphazima yena ngempela. Hayi Nazareth sisabule bathina babasikhuluma nje sakhala. Bathi mina enhlizweni ngathi nawe uNkulunkulu wami. Bathi hawu ngawungeni bashego. Inkosi ibisinayo umntwana osekhona. Hawu kwathi ukhona Nkosi yamakhosi. Hawu kwathi ukhona uNkulunkulu wami. Siyabonga uNkulunkulu osePhalameni. Siyabonga abazalwane siwathola ngokuthunguthunga mama baleli bandla. Inkosi izibabusise.
Sizovala inkonzo yesikhumbuzo ngesihlabelelo 211. Sicela umshumayeli inkosi wasemzimhlophe asole ngalesihlabelelo. Inkosi imbusise. In the Bankulu.